Siyakhuleka ke kwelikaMthaniya kwelikaPhunga noMageba enhla nasenzansi eningizimu nemaphakathi empumalanga nasentshonalanga lo umkhulu Gwabini kanti le Indalo Media and Podcasting ngenza kwethu namhlanje kunesimemezelo engizosithula nje angizuba mude kakhulu. Ngokujwayelekile ngithi abantu mangabe eqala ivideo ngithi mina ngicela ni like and subscribe. Kodwa namhlanje ngisimo sohlobo lwe-announcement noma isethulo engiza naso ngikubona lokho sekuyizeleze ukuthi ngithi ngicela ni like and subscribe. Ngenza kwethu niyakhumbula ke ukuthi kwi-video yokugcina la ekhaya ngike ngaveza okunganami nokuthuka okukhulu okwenzekile endleleni yami yokusebenza. Inhlanhla leyo ngethonga lelo lami nelaloyo muntu ekwakufunwa i-information ngaye engingazi ukuthi base bezoyithatha leyo information bayoyisebenzisa kuphi ngaziphi inhloso. Kodwa sibongeke kubantu abasiphahlile, sibonge kwizalukwazi namakhehla okwasebenzisana ngokubambisana savikela leso simo, leyo plot eyayenziwa ngesikhathi ngifonelwa umfo othize. Ngizocela ungabe sisasho ngisho igama lendawo athi uhlala kuyona noma ngicabanga ukuthi mhlawumbe indawo yayamanga kwayona. Lo mfo owafona lokhu sengixoxa nje ngenzela laba abayibona okokuqala le video. Kunomfo ngenza kwethu oke wangifonela nje esikhathini esamaviki amaningana evile. Wathi mayefona lo mfo wanginikeza igama nesibongo kwamfo wabo. Wasesecela ngimhlolele. Wasesengitshela amaphupho esengisola ukuthi ubejwayele ukwaxoxelwa umfo wabo. Wangitshela lo maphupho ngoba phela niyamazi mkhulu Gwabini indlela asebenza ngayo ukasebenza ngokuthini mangabe sizokwenza i-online consultation. Ngiye ngithi umuntu akangiphe amaphupho amabili noma amathathu. Amaphupho nje athanda ukuthi abe maningi nje kuyena ase unombe, kushiwo njalo ngesizulu, amaphupho awunombe ahlala aqhamuke. Ebese ngithi umuntu akangipha amagama akhaphelele ngoba ngisuke ngizokhuleka emva kwaloko, ngisuke ngizokhuleka inganza kwethu ngijule ngomkhuleko ngidonse ngizama ukufinyelela le kufanele ngifinyelele khona ngokwakamoya. Lezo zinto i-code esukibalekile kwindlela engioperate ngayo ezomkhulu Gwabini. Ngaphandle kwaleyo information angikwazi ukusebenza. Kodwa manje mase sekukhona abantu abazosebenzisa amagama nezibongo kwabantu abathize ngoba befuna ukwazi ukuthi kuqhubekane empilweni zabo. Leyo nto ngenza kwethu angiyikhuthazi. Ngiyabonga ukuthi ngalelo langa noma kwangekona okokuqala kwenzeka, kodwa ngiyabonga ukuthi ngalelo langa umoya wathi mawukhuphuka wavele wangambulela ukuthi hayi lo muntu akazili ukuzohlolela yena. Ukunikeza amagama nesibongo kwamfo wabo, wakunikeza amaphupho ajwayele ukuxoxelwa umfo wabo ngawo. So bahlangene kubo bayaplotha badwebela umfo wabo uV, bambophela amanqine enyathi. Bebefuna information ethize ngaye ukuze bayithathe bayoyisebenzisa somewhere ngezizathu zobusathane nomona owavela lapha emoyeni. Ngabe sengibuyela ke kulensizwa ngayikhuza, ngayixwayisa ukuthi lesenze senzayo asisihle, asinambitheki, asisihle ngisho edlozini nasethongeni. Nganza kwethu kunezenzo enothi mangabe nizenza ngelinye ilanga kuyonibiza ukuthi nikhiphe imbuzi ukuze nixolise, ukuze nishweleze kwabadala. Angikaze ngiyibone into enje abantu abangazwani kanje. Isizwe simnyama ngazi ngempela emndeni yethu konakele kuphi. Kungani singazwani kanje? Kungani simonelana ngalolu hlobo esimonelana ngalo? Kungani sifiselana izinto ezimbi ngalendlela? Angazi nganza kwethu.
angazi ukuthi ngenze njani ukuthi leso simo sishintshe. Akuyona impilo le esiyiphilayo yokuthi sijikelane sodwa emindenini esikuyona, simonazelane sodwa emndenini esikuyona. Okubhlungu nje ngalensizwa le eyayingifonela ifuna ukutshontsha idestiny yamfowabo. Ngikhuluma nje umfowabo uyena kahlehle obasupportayo kubo. Ikhaya lifudumele nje limi nje ngalo mfowabo asebemhambela bona eceleni befuna ukuvundulula obefuna ukwazini befuna ukwazi ukuthi ube ithonga lakhe limcabangelani limbekeleni ebese bethatha lo information bayisebenzisa mhlambe ngezizathu zokudibhiza impilo yamfowabo, ngezizathu zokuhliphiza ama plans yokuphazamisa yokudelaya izipho zamfowabo. Nganza ukuthi yangiphatha kabuhlungu leyo nto, yangiphatha kabuhlungu zikanzi kamoya, yangiphatha kabuhlungu ngendlela eyisimanga kangangokuba ngagcina ngithena kunina kuleyo video ngizoke ngihambe ngike ngibuyele kulamakhehla nezalukwazi ngike ngibuza ukuthi kusayikho yini, ngisangaqhubeka yini ngoba mina ngenhliziyo yami yasemhlabeni iyomuntu wasemhlabeni ngase sengiyivala mina lento nganza kwethu, ngase sengiyivala nje sengithi nje nomo kulesi simo ngiyayivala lento yokubona, ngiyayivala lento yaka YouTube. Ngahlala ke nganza kwethu kwakhona ingxoxo ejulile kwakhona imithandazo ngaphahla ngayiphahlela lento ngiyayibuza ukuthi kwizalukwazi namakhehla ngiqhubeke yini nalento ngoba bekukuningi bekusakumgodla bekukuningi inganza kwethu ebengisafisa ukuthi sicathulisaneni kona sambulane namehlo kona. Kepha manje bese ngibona ukuthi ayi abanye bayisebenzisa le channel ukufeza inhloso zabo, okuyinto engeke ngize ngiyivumele ngoba iyawuphazamisa umoya wami. Nganza kwethu mhlawumbe lento angeke ngiphinde ngiyiqhakambise ningixolele nje abantwana bethonga bengahlosile kuba mude. Ngesikhathi ngiqala le channel ngayiqala le channel ngenhloso yokuthi ngakhe ifamily, ngangifisa sibumbane sibumndeni wama self initiate, sibumndeni weingane zakamoya, sikhulisane, sicijane, sibe nabantu esikwazi ukuxoxa nabo, si-interact, si-engageane ngezinto zaka spirituality, in particular laba abama self initiate. Ngoba into eyenza ukuthi ngakhe le family ingoba ngabona futhi ngike ngibone namanje ukuthi ama self initiate akhishwa inyumbazana ngisho emakubo. Abanabo abantu abaxoxa nabo, bayahlala bayivalele emakubo, bayivalele emqashweni abakuyona, bayivalela emakubo, emsebenzini bakhishwa inyumbazana ngisho emsebenzini labo bantu. Ngase sengibona mina kunesidingo sokuthi angeke ngakhe channel leso sihlangana khona sikwazi ukubhongela emswaneni kuthi konke esingekho happy ngakho, esinganeme ngakho nalesidideke khona kube khona lesazi khona ukuthi hayi mangifika kwindalo media and podcasting mangi-approach umkhulu Gwabini ne-audience yakhe sizobonisana, sicathulisane, sidlule la. Kunabantu abaningi, kunengane zakamoya eziningi kakhulu eyike yifisa nje ukuxoxa ilalelwe, ezingadingi solution kodwa zidinga ukuxoxa nje zilalelwe. Lokuxoxa ezingakwazi ukwenza namuntu ngoba bakhishwa inyumbazane emndenini, bayacwaswa, babukelwa phansi, abalalelwa. Umuntu nje umuntu kamoya ombethi imoya akalalelwa nje, ubukelwa phansi nje, uthathwa kancane nje ngisho emsebenzini. Bamthathisa kwengane encane nje engathithi akakwazi ukucabanga, engathithi akadeserve ngisho ukuba lapho kuleyo position akuyona noma ukwenza lowo msebenzi akuwona. So ibhlungu kakhulu impilo yomuntu ngenza kwethu oyi self initiate. Ngabe sengihlala phansi ke sengiqhamuka nale channel, ngingaqhamuki nayo ngedwa, ngilekelelwa abantu abathize ababengicija ukuthi singayenza kanjani le channel ibile likhaya engifisa ukuthi ibilona. Naku-ke singakucabanganga yilokho ukuthi phakathi kwethu akuthina sonke esinenhliziyo ezimhlophe, akuthina sonke esifisa inqubekela phambili,
akuthina sonke esinemoya engcwele, abanye bethu baney'nhloso zobusathane. Naku sengihlangabezana nabantu abafonayo bathi mkhulu sicela i-online consultation kodwa basebenzisa ama-details amanye ama-family members. Basebenzisa amagama nezibongo kwamanye ama-family members. Basebenzisa amaphupho abawezwa bexoxelwa wona ama-family members athize. Ngenhloso yokuthi bazothatha leyo information, lokho kwambuleka engizobe ngambulelwe kona, bayokusebenzisa elsewhere. Ngiyizathu zobusathane nomona. Yangiphatha kabi kakhulu bantwana bethonga leyo. Yangiphatha kabi kakhulu. Kangangokuba lama meeting kade nginawo nje einsukwini izolo ebusuku ngingaba ne-meeting impela namakhehla asemkantshubovu okuyiwona futhi ayekhona ngisahlongoza ukusungula le channel. Lo makhehla nwazi angaze ngiwaveze kwi-podcast. Bengisanesifiso sokuthi ngokuqhubeka kwesikhathi ngizowa-invite lamakhehla. Sixoxe ngama-topic athize athinta intwaso, i-self-initiation, imoya yamakhosi, ukuzithwasisa. Sixoxe ngokuthi wenze njani mangabe uyithola usekhaya ungeke ukwazi ukulokhunja ukushaya inkamba khona. La ungeke ukwazi khona ukumisa ngisho amakhandlela ayimbali engajwayelekile. Uzama ukunesa isimo sakho. Wenze njani mawusekhaya elingayingeni leyo nto. Uwona wonke ama-topic akade sakumgodla lawo. Ngifisa ukuthi sikhulume ngawo, ngisho ukuthi mina sicijane ukuthi hayi mangabe usekhaya labantu abakholwayo, yebo uyakuhlonipha lobo ngoba usubmitha ngaphansi kwabo, yebo. Kodwa ukuze ukhule nawe awuke wenze u-A no B no C, uwenzele la nala. Sikhona impendulo zaloko ngani zakwethu. Kodwa ke ngokwenza kwenu cisho leyo information sekube information yohlala igodliwe. Sekuyi-information engeke izigcine mhlawumbe singagcini ngafinyelelanga kunina. Bengisanibeka nje ngani zakwethu ukuthi yini eyayenza siqale le channel, yini futhi manje sishintshile. Hayi ngani zakwethu, ngiyitholile imiyalezo yenu iphuma emagumbini amano omhlaba. Nithi hayi khona khehla, sibaningi siyakudinga. Singavumeli izambane elilodwa elibolile lispoile umtshwalane wonke wamazambane. Yangiphatha kabi kabuhlungu leyo nto ukwazi ukuthi kukhona abayibonayo le channel ukuthi kahle izokwenzani. Abayi-appreciateayo, abayi-valuishayo le channel. Ebese kuba khona ke labo ongomuya yona bafuna ukufeza ilokhunjana zabo. Bafuna ukufeza inhloso zabo zobusathane nomona ngale channel. Okuyinto engeke ngize ngiyivumele leyo ngani zakwethu. So ama-meeting ke ngani zakwethu kuxoxiwe ke sabhunga isikhathi eside sabhunga. Sabhunga ngani zakwethu isikhathi eside. Hayi kwahluka kona ngani zakwethu, kwasho kona ukuthi hayi khona lento eyenzakalile ijule kakhulu, ingiphazamisile, yawuphazamisa nomoya, yaphazamisa ngisho amakhehla ngembethe. Iyaphazamisa ngisho amakhehla ngembethe. Hayi kwacaca kulama meeting ukuthi hayi khona indaba yendalo media and communications, indaba yamkhulu uGwabini no YouTube. Sengathithi impela kuzomela iqhubeke ngoba lo sathane esibhekane naye muncane kakhulu kunezinto esiziphethe ezingakuthina. So i-announcement ke namhlanje isithule bengizosithula esokuthi kusukela namhlanje
siqhubeka siya phambili. Izoqhubeka indalo media and podcasting. Uzoqhubeka uzobuya umkhulu Gwabini. Lizobuya ikhehla lamakhehla. Lizobuya ikhehle linye. Ngesineke, ngothando, ngenkulu inhlonipho. Ngiphinde ngiwenze lo msebenzi wale podcasting. Ngiwenze ngokukhulu ukuyimisela nokuyinikela. Futhi laba bebizama ukuhlehlisela emuva nginomyalezo wabo. Okanye ngithi sinomyalezo wabo. Mukhulu ongakuthina kunongakubona. Kukhulu esikuphethe kunaloko abasinyakazisa ngako. Izoqhubeka indalo media and podcasting. Izokhula indalo media and podcasting. Ngizomema abanye okhokho vula bangijoyine la. Sengizongaxoxa ngedwa. Sengizomema abantu abahlukahlukene. Abantu abahlukahlukene nabo abazithwasa abama self initiates. Ngimeme ogobela abathwasa isidala. Bakhona nabo la asebevumile ukuthi hayi mkhulu ngoba sebekunyakazisa kanje mhlambe bake bayibonele nje umfanyana oyedwa sesizoqhamuka nathi sivele manje kwi-podcast. Sivele manje kwi-podcast. Size nathi sizohlubudlu bekhasini. Size nathi sizo eda kwi body knowledge yakwa African spirituality through indalo media and podcasting. So nganza kwethu sizokhula kakhulu kunaqala. Ngibuyile ngikhona. Kuze kohamba kwafika isigaba uyazi ukuthi ngempela usathane mangabe kunyakazisa kuvesane kuvule kokukhulu kunaloko okunyakaziswayo. Kuze kwaqhamuka abantu asebeke bafika kwindalo media aseke bavakashela umkhulu bezocela usizo lahlukahlukene. Bacela bathi mkhulu sesifisa ukubuya size kwi-podcast usihoste. Isike sikhulume ngokuthi hey mkhulu avune sineke avuzenze izinto zenzeke. Sikhulile ngaphansi kwesandla sakho. Sebekhona abantu abaphumela obala esike salungisa izinto ezithize zabo. Abathi nje mkhulu ngiyahalela ukuthi ungibe khona kwi-podcast. Ngike ngixoxela abantu ukuthi ungwelise kanjani kulesi sigaba. Njengoba ngihlale ngisho ke mina ngidila kakhulu nemoya yamakhosi. Abantu engi-interacta nabo ahlala isikhathi eside nabo. Amakhosi walungisela leso sigaba somoya umuntu adlulele phambili ngoba wasubmit indawo. Awagobi indawo amakhosi. So sebekhona ke abantu abanjalo nganza kwethu esengithe nami hayi ngoba into yakamoya le channel. I-channel yabantu, into yomoya ayilawuleki. Ngizobavumela, ngizoba invite, ngizoba host e-studio. Ngoba nje babezi availa, ingoba ba happy. Ngesigabe ngabawelisa kusona. Ngesigabe ngabawelisa kusona. Abanye ke bake ukhona ke wajoke kumina wathi hayi ngizoke ngixoxana nokuthi kanti mkhulu sithatha usiyise kuphi mangabe uyosilungisela izinto hayi khehla ngeke. Bayazi ka sebeke bafika kaMkhulu Gwabini ukuthi sisuke sikuphi masilungisa izinto. Le ingangeni khona nombani. Kodwa ikhehla lamakhehla liyafinyelela lapho. Akukona ukwazi nobuhlakani. Kephi isiphiwo. Sabakithi abangasekho isiphiwo ukwamkeleka kwi-Marine Kingdom okwenzeka okujulile okungenza ngikwazi uku-accessa indawo engilaphela kuyona abantu okuyindawo restricted engangeni umuntu. Nganza kwethu uMkhulu Gwabini ukhona iyaqhubeka i-show iyaqhubeka i-channel iyakhula. Ngicela ningenzele i-favor kunama video asenama views over 3000 ama views anzima amaningi kodwa manje ama subscribers ethu asaku 586 if I'm not mistaken 586, which means kukhona abangasubscribe kodwa sebewabuka ama video yaMkhulu Gwabini kodwa baka subscribe. Nani khona seke na share ama video i-content yethu kubona kepha nangaba gqugquzela ukuthi ba subscribe. Ngicela ngenza ukuthi nisubscribe. Emva kwale video ngicela ukubona
inamba yama-subscribers ikhuphuka, inamba yama-subscriptions ikhuphuka iya phezulu ngoba nibaningi niyayiconsume le content. Yet futhi hayi akunina nonke enisubscribeile. Ngicela nisubscribe, niqhubeke nishare content yamkhulu Gwabini. Sizoqala ilokhunjana ke nganza kwethu i-segment yethu. Ngoba ngisafuna ukuhlala kancane kulento yemoya, yokuhlaliseka kwemimoya, yokubhalansa, yokualign-eka kwemimoya ngoba kuningi okonakele lapho, kuningi okonakele emoyeni, kuningi okonakele kwimvelaphi, ikakhulukazi ezibongweni zethu. Kade ngixoxa nje nomunye uzakwethu ngithi mina uyazi kulo line yokusebenza kunento engiyinothisayo yokuthi endulo abantu besilisa kade babuqala ubutsotsi. Ngizoyibeka nje ngilikhulume nje ligcwale umlomo ngithi abantu besilisa kade babuqala ubutsotsi. Umuntu wesilisa emandulo bethi mangabe ethola umsebenzi ekuhambeni mhlawumbe ezosuka la eKZN aye kuphe Eastern Cape. Wathi mayifike eEastern Cape angasho mayehlangana nentombi eshela ukuthi yena uphuma eKZN. Akhombe enye iprovince. Kwesinye isikhathi asho sephuma eKZN kodwa angabi specific ukuthi kuphi neKZN. Kodwa kubhlungu kakhulu bekwenziwa abantu besilisa esikhatsini esidlule. Bebefike bashintsha izibongo mabethola intombi la ebefika khona. Leyo nto ishayile ingane zakamoya, ishaye kakhulu ingane zakamoya. Uthothi ingane yakamoya ikhule yazi ukuthi uma wayo wathi ubaba wathi wakabani. Kodwa mayefika umuntu ushaya inhlolo la sambulelwe enye into thina. Nangabe ngiyomkhuphula izinto zakhe ngimphakamisela ngimangulela abuye nezinye ibonakaliso ezikhomba usiko hayi la kulesi sibonga sibizayo. So nganza kwethu amanye ama-topic ezofisa ukukhulume ngawo lawo sinabe nje sinikeze isikhathi. Nikhumbule umkhulu Gwabini nganza kwethu uyatholakala eKZN Pietermaritzburg endaweni yakaMpumuza. Ngijwayele ukushiya ki WhatsApp line yami. Siyatholakala kuyona, siyayenza i-online consultations, sizoqhubeka futhi nayo. Ama price awazushintsha. Lo 100 rand nje vo esisuke siucelile. Kusuke kukhuthaza nje le moya esisebenzisayo ukuthi ingadikibali. Singaze sitshelwa amathongo ukuthi hayi bayajabula abantu kodwa thina asitholi lutho, niyabo. Ngokwamkhulu Gwabini ngaba kuchargewa ngisho ukuchargewa. Bayazi ke sengi-interacta nabo ku WhatsApp ukuthi nginesikhathi sonke sabantu abeza kumina ngoba ngiyamhlonipha umuntu. Siyamhlonipha umuntu kaGwabini, siyamazisa umuntu kaGwabini, siyamhlonipha. Sinesikhathi sonke somuntu ofike ezodinga usizo kuthina. Siyithatha serious indaba yomuntu osuke efuna usizo kuthina. So sihlale sizi-availa ngalawo mandla esinawo, ngaleso sikhathi esinaso. So nganza kwethu ake siqhubekeni ke siyeni phambili. Ungazi ngabazi umntwana kamoya umbethwe uphethe amakhosi azokuhlukumeza le moya mangakahlaliseki, mangakahlambululeki, ingakaphakamiseki. Kodwa ngokucathulisana nangokubambisana size singadikibali, asiqhubekeni siyeni phambili khona kunzima kunjalo. Kuzokhanya kungekudala and mangabe sekukhanya zonke le nyembezi osuzikhalile, konke lokuhlupheka nokuhlukumezeka osukukhalile ziyosulwa lezo nyembezi. Iphinde impilo ibuyile esimweni. Baphinde laba kade sebekuhleka bekucwasa bekubandlulula bophinde babuye bakhothama kuwena ngoba wena uyinkosi. Akube njalo ke nganza kwethu asiqhubekeni ke silike subscribe. Umkhulu Gwabini ukhona ibuyile i-channel. Kunama announcement amanye ke ngisazowenza amnandi azosijabulisa sonke la sonke sizoba khona esizozuza something ngokuba abalandeli bendalo media and podcasting. Nganza kwethu angeke ngiyibambe la okwanamhlanje. Sizobonana kwi-episode elandelayo sesiqala isigaba esisha sendalo media and podcasting. Camagu ndawuwe.